Doka siyazi ukuthi ucasukile kodwa sicela usilalele ukuthi sifuna ukuthini kuwe. Yini okumele ngiyilalele Lakshmi? Akwanele lokhu kungiyisongeyise kona. Ngichaza ukuthi mina okubonakala ngaphandle ngiyakhohlisa futhi ke ngase ngayifezi injongo ehlosile. Saru, uthini nje vele wena? Vala umlomo wakho. Kodwa Lakshmi sisho Doka, sithatha uhlangothi lukalila ngenxa yesizathu esithile. Yebo Durga, futhi uyangitshela kanti asikho yini eqenjini elilodwa. Senza yonke lento ukuthi sinqobe eqenjini lethu. Yebo Doka. Uma sifuna ukunqabulila, asikwazi ukuba sohlangothini olulodwa thina sobathathu. Ingakho sizenzisa simkhohlisa ukuthi siseqenjini lakhe. Kuyiqiniso Durga. Lakshmi Saraswati. Ingabe ngempela nikwenze lokhu ukuzulila ngezi kwi-cruise? Ngitsheleni iqiniso, yini esemqondweni wenu nini? Yebo Durga. Yebo Doka. Uyabona nje, thina sisondeza kuye ukuze ngizokwazi ukuphuma eyoncebeleka. Inhloso yethu isafana nje. Noma ngabe kwenzakalani, angeke sivumele AJ bebe ndawonye noLila. Kodwa Pramod kuba nenkanike lokhu manje. Pramod ume. Sokwenza kanje njalo ngonyaka. Awungitshele kahle kungani vele unqaba lento mfethu, awungitshele. Ngabe usazi ngempela isizathu? Pramod, ibusiness, umndeni. Ayilungile lento yenzayo. Usizwa kanjalo ngempela Viraj. Uma kuukuthi ubaba usilethele ibhizinisi lana, nami ke kumele ngilungise ibhizinisi lami. Noma ngathiwani mfethu kufanele ngitshengiswe AJ ukuthi ngiyawazi kuyenza le. Pramod, ukhohlwa into eyodwa la mfethu. Savumelana ngani? Savumelana ngokuthi angeke suhlukanise umndeni noma ngabe kwenzakalani kuthina. Awungitshele kungani uAJ eqala lo mkhuba lona? Ukwenziswa ukuthi kumele sikwazi ukuchitha isikhathi nomndeni wethu angithi. Ngiyacela futhi Pramod icabange lento. Ngiyacela. Kwakuwumbono wakho ukuthi njalo skipha umndeni ngonyaka Antara futhi ngiyawulandela. Inkinga ke kulokhu kwehlukile ukuthi ngizokhipha omunye umuntu. Ngizohamba nale ntombazane ethulile esikhundleni sakho. Angakakholwa namanje kodwa ngiyazama ukuthi yonke into ngiyijwayele. AJ, upakisha isikhwama yini? Oh, Ithi ngikusize. asikho isidingo kungani uzofanele ungisize vele. Yebo, kufanele ukubuze lokho. Kodwa angithi nawe ungisiza ngeinto eziningi kangaka. Ningakho phela nami ngifuna ukukusiza. Imaki ngikunikeze. Lela ngiyacela ungenze lutho ngiyacela. Uyabona uma ungangisizi, oba usizo olukhulu lo kumina. Kodwa AJ, okunye futhi Lila. Ngiyahamba ngiphuma nomsebenzi. Sohlangana lapha nengicebelekeni. Okunye futhi. Ngivele sengikutshelile ukuthi sihamba sonke somndeni siyongcebeleka ngakho ke angifune inkinga. Kugcina emqondweni wakho lokho ngiyacela. Umoya kaNkuluNkulu ungakhohlwa. uyahamba. Yebo ma. Sohlangana lapha mase singcebeleka. Kanti futhi angifune inkinga namaphutha laphana. Nifike ngesikhathi. Sezwana? Yebo AJ. Ngizonibona. Uzinakele. Yebo ma. Hayibo. Kuyini
lokhu ngoba bazohamba amahora ayishumi, hayi iminyaka eyishumi. Kuzodlula nje kanjalo 1 2 3. Saro, singavumeli ngisho AJ ukuthi asinqande. Yebo. Akumele simdedele enhlobo ulila. Lakshmi, kumele simenze ukuthi akhale bese siyamphoqa ukuthi abuyele ekhaya. Saro. Yakela waza. Doka, Cha ngeke. Ungenzi lutho lizokwenza ukuthi wena ungene enkingeni. Ngisho noma ngabe uAJ uhambile kodwa ngisakubekiso. Doka. Ohlezi usithethisa nje thina. Kodwa wenza lutho nje ukuthi uxoshe ulila la ekhaya. Uma kukuthi wena ufuna singawenza amaphutha, kuzomela usisizeke ayikho enye indlela. Ngoba kunzima ukuthi thina simxoshe singabumbene. Ngabe ukanye nathi? Kunjalo ngithi. Doka. Leli philisi lilodwa lizomenza godu ubusuku bonke. Bese ke ngakwazi ukuhamba uhambo lwakhe. Waza Lakshmi. Ungakhohlwa ke ingilazi kalila le, yes? Yebo. Waza. AJ, wena yonke into uyenza kahle nje. Mase ukuthi mina ngile ngenza amaphutha njalo nje. Kodwa abantu abangafani ibona abathandana ngempela ngithi. AJ, yazi ngikuthanda kakhulu kanjani? Uyavuma yini? Noma cha? Yeah. Uyangithanda? Cha, akangithandi. Uyangithanda? Cha, akangithandi. Uyangithanda? Cha, akangithandi. Oh, Nkosi yami Lakshmi uyayenza. Akangithandi. Lakshmi, Saro, ulilo lungisela ukuthi acela umshado uAJ. Sizokwenza njani? noma yini ezokwenza ukuthi isithembiso salela singaphumeleli. Phela uAJ akathembekile neze. Ngakho isigaba sokuqala sokumosha yonke into kalila lesi. Oh, waza. Uyangithanda? Lila, yini yonke lento? Hawu, nifunani manje nina lana yini nje nilethe lana? Thina sizele nje la. Kambe nina nobabili nizobe niphuma kokuqala emva komshado wenu. Mina noSaro singakujabulela kanjani nje ukukusiza uyothenga? Kungani ubukeka kanjalo? Waza hlala phansi. Hayi cha. Hlala phansi, hlala mina sikhulume, hlala. Angitshela, singakusiza kanjani ngalokho ofuna ukuyothenga ezitolo? Awusitshele phela. Sikuphathele nejuice phuzi. Thatha. Angabi namahloni. Ngempela bazelana ukuzongibuza lento yini? Noma yinto abayihlelile nje lena. Saro. Nyambona kasethemba inhlobo. Mhlawumbe ukhuluma iqiniso ngithi. Hey, kancane. Ngabe ulimali? Ukahle? Kodwa abahlali zonke izinsuku bengidelela nje. Khohla. Asambeni Saro.
Asamba. Imaki. Nihamba niyothengani manje? Yazi Lili uyafuna ngikutshele, ngizobe ngigqoka into eyodwa emkhunjini, ngakho ke kumele ukuthi ngihambe ngiyoyithenga. Kodwa nawe uzofuna uyothenga ngithi? Mebehamba beyothenga, indaba ngingacela ukuthi ngihambe nabo. Hayi ngeke ukumosha imali. Ngizothi ngikwenzelani nje kodwa konke lokho. Cha. Nginazi ingubo yazi. Sengibhakishile futhi sisesikhwameni. Usoyibhakishile ikhwama zakho ngithi? He. Upakishe zonke impahla zakho kulesi sikhwama esincane nje? Yebo ngipakishe zonke ingubo zami. Hawu. Uvele siyophuma siyothenga. Okwamanje sisaye ezantsi. Hey, qedela ujuice wakho phela ukuze sizokohlana neglasi sephansi. Phoza. Let's. Asam. Ya manje sekusele kancane nje ukuthi mina no AJ sibe ndawonye. Nazo-ke. Sekusela amahora ambalwa manje. ULili uzobe usekhaya, thina sizobe sisemkhunjini. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.